Ofundisayo uVibhakshini Maharaj. Asithi nje ukubheka nje ukuthi sizibuyisele emuva ngama-triangle ethu ekade siwafundile. Sibone ukuthi sesihambe kangakanani nanokuthi usakhumbula na la usuka khona nezibalo zakho zama-triangle. Njengenjwayelo asenze izibonelo ezimbalwa noma nje asiqale ngalesi esilaphambi kwethu sengizamile ukusidweba. Naso-ke isibalo. Ngizothi sengithi isibalo njalo na umdwebo wethu oqala na i-triangle yethu engingene ngayinqamula phakathi nge-altitude yethu kwaphuma sekusisinani nama-triangle amabili. Ngiyafika nenye i-triangle nomunye umugqa futhi onqamulayo owenza ukuthi usipheni usiphe enye i-triangle. Uyakubona lokho? Ngidlule ngizothola enye i-triangle. Ngizamile ke ukuvula ukukhombisa ukuthi ngisebenza noma sithi sikwazile ukuthi phakathi kuyo le triangle yethu sithole amanye amaningi right triangle. Sengiqamisile ke lapha phakathi nendawo ngumbala wami ke i-centroid yami okukhombisa ukuthi na kanjani azohamba hambe ama-median ami kodwa ayophinde abenjani aphinde ahlangane. Uhambo lwawo lizophinde lwenze njani aphinde ahlangane. Asibone. Sino uthi ngishintsha umbala la ngiqamise ngibambe la ngithi imigqa yami lana noma ukusebenza kwawo lo mdwebo wami sihamba ngani ngama perpendicular bisectors. Ngizokududuza ke mntakwethu ngizothi hamba ngiyakhuthaza buyela emuva mhlawumbe bungakafiki noma usukhohliwe kuma videos ethu a-perpendicular bisectors uyozikhumbuza ukuthi konje yini ama-perpendicular bisectors. Ngenxa yesikhathi soshesha nje sidlule lapho. Siyathola nama-circumcenters ethu lana noma ama-circumcircles ethu uyawabona. Yini enye siyitholayo phakathi kwendingiliza yethu nayo siyayithola i-circumcircle yethu lapha phakathi. Usizo oluningi ungalithola futhi ukubuyiselela emuva kwamanye ama-video esake sawenza akhuluma ngawo ama-triangle ewachaza nje konke okumele uqaphele uma usebenza ngani ngama-triangle. Angibone sidwebe isibonelo futhi nala. Ncese angigwegwi kuphinda kangaki nje umuqa nako asithathe khona lo ngiyayidweba i-triangle yami lena uyayibona ngizama ukwenza isibonelo ngayo. Ngiphinde futhi ngizoyixhoma ngeminye imigqa yami amanye ama-altitude ami azokwenza ukuthi kube njani azokwenza ukuthi imigqa yami ihlukane. Yothi ke sihlukene ke imigqa yami ngiyibambe lapha phakathi nendawo ngivule nayiminye yabona emncane nje amanye imidwebo yami emncane nje evulekayo. Ngivule nangapha ngivule nendawo yami ngale ama-circles ami nala ngivule nama-inriders. Uyabona ama-inriders ami kuzokusiza kakhulu ngempela mntakwethu uma ukuthi usuthande ukulibala nje kancanyana ngeindaba zethu zama-circumference ama-radius ethu yabo ama-diameter ukuthi ubuyele emuva nje endabeni zethu zama-triangle neindaba zethu zama-circles uyozikhumbuza kangconywana ukuthi ukuphi okuqonde ukuthini. Asibone ukuthi siphuma kanjani kuloko esinako la. Kuyothi sino zama ukwenza nje isibonelo ngithi ngino A B C D ngihlukanise phakathi nendawo sesizama ukwenza indaba zethu zama-similarity manje ukuthi umuphi ofana nomunye.
ngibe no-AB ezansi kube no-BC, ngino-AB ezansi ngino-BC, ngithi kuyefana nobani? No-AD no-DC. Njengoba ngibhalile lapha enzansi sengiyenzela nje ukuthi ngikufundele ngiyazi ukuthi uyakubona engikubhalile. Ngizama ukuzikhumbuza-ke nje uma ngibhala nalapha phezulu ukuthi ama-angle ami lalapha phezulu ama-bisector nawo. Besisebenza ngala ngama-perpendicular bisector, sesize ngalana sabhala ukuthi ama-angle ade sisebenza ngawo lana anjani? Ama-angle bisector. Uma sesifika la kuma-median, noma sesifika kwesinye isibonelo nje, asizame ukuvula i-median sihlukanise khona lapha nendawo. Saphunyelwa ama-triangle amabili, asibheke enye i-median mhlawumbe esingethi ukongeza ngayo, noma esingazama ukuveza nangayo ukuthi ya ama-median ayawandisa ama-triangle. Wangena ya ungconywana lo. Siqhubeke sithini? Sehle. Dithi sehlise ngala sithi ayahambisana. Okupho kunye singathi kuyahambisana. Sithi centroid yethu esiyibambe lapha phakathi nendawo. Angithi siyazi ukuthi centroid yethu ngenxa yama-median esuke evukile kumdwebo wethu sikhipha imidwebo eminingi ngawo ama-median. Na kanjani azolingana kuzohamba kube khona la ehlangana khona wona ama-median ethu, ilapho ke sibamba khona sithi i-centroid. Sizamile nje ukuthi senze nje ama-video ambalwa asebenzisana nama-median nama-centroid, ongazama nawe ukuthi nje uyozikhumbuza wona. Sibona ukuthi isikhala lesi esivulelwe ngenxa yama-median sinjani. Uyasibona ukuthi kuba khona ama-triangle nje angabolekana noma angasebenzisana noma angatsakelana akhombisana ukuthi ayasebenzisana, noma ungakwazi ukuthi uwaqhathanisa uma ngase kuthiwa mhlambe usebenza ngani, uzowandisa isibalo sakho usebenze ngama-similarity, yabona. Kodwa asugxila kakhulu lapho lana sifuna nje ukuzidwebela izibonelo nje ezimbalwa zokuzikhumbuza nje ukuthi sihambe kangakanani. Yini ke lese ngidweba la? Naku ngikubhalela igama i-medial triangle. Khumbula ungabuyela nasemuva, sinayo nama-video lokho sikwenzile ini, siyenzile isibonelo sesibalo sisebenza ngani? Nge-medial triangle. Uyabona ukuthi i-medial triangle iyazichaza nje, i-triangle esuke ivuke phakathi kwe-triangle, phakathi nendawo kwani kwe-triangle, ikhishwa yiwona ama-median akhona base yahlangana kube yi-triangle. Uyabona ukuthi kuba khona ukuhlangana kanjani kwayo ephakathi i-triangle ihambisane nomugqa wengezansi, kube khona o-perpendicular abahambisana ndawo. Uyabona nje ukuthi kuba into elula. Ngizama nje ukuthi nje sike sidwebe nje izibonelo ezimbalwana nje ukuthi nje sike sigidaza umqondo sibuye siyibuyisele emuva nje kancanyana sizikhumbuza ukuthi hayibo sike sadlula la. Uyakubona lokho? Yini enye nje singayehlisa la singakaphelelwa isikhathi. Nayi triangle yami enginayo, yini nje singayikhumbuza yona. Ngivule la phakathi nendawo phume ukuba i-right triangle yakhona. Nangala iphume enye, nangala sibambe enye, aphume nje ama-right angle abe maningi. Kusikhumbuzani lokho? Kusikhumbuza ama-altitudes. Kusikhumbuza ama-altitudes. Phela nama-altitudes njengama-median asiza ukuthi phakathi kumdwebo lo wodwa kuvuleke ini? Ama-triangle amaningi namathuba amaningi ukuthi senze njani? Senze isibalo esivulekile esiningi esichazeka kabanzi ngenxa yani yokuba khona kwama-triangle amaningi phakathi kwe-triangle eyodwa. Singabiza sithole nani ukuthi sitholani? I-orthocenter. Ngiyakhuthaza kakhulu mntakwethu ukuthi ubuyele emuva kuma-video akho uyozwa kahle ukuthi konje lamagama athini.